Intombazane izotshola nawo wonke umuntu shothi la. Hayi. Enza amahlakala, haza amahlakala abona besuthu. Uyabathanda abafana vele. Ngambone efika lo mfana uzothathwa yibo. Hayi lo mfana naye amehlo akhe. Hayi. Ubakazile. Sigangu sibuka. Awubuka. Hayibo. Babuye kade sabagcina. Hawu nangu ngitoba kithi. Angena ngomnyaka. Ngene inkulu. Angito. Ngisemma. Ngiyaphila. Siyaphila njani? Ngiyaphila. Yes. Kwenze njani gogo? Kwangathi awuphilanga kodwa gogo. Hayi ngiyaphila. Ngiyaphila biso. Uthi nje ngelinye ilanga ke kuvuke lento. Ukukhumbula uma. Yabona mina ngiyintandane. Hawu gogo. Mina ngafelwa abazali. Kuba ngisemncane. Yami Wafika ngomnyama gogo yonke into ihamba kahle. Nemthwalo. Uyaphi nemthwalo? ufuna ukuthini? Nithi wafika nemthwalo indaba kwenze njani? Akwenzeke lutho. Kanti bese ngigwetshiweni ukuthi ngabe ngiseza mina la. Emzini wami. Bengithi lapha kwababa lo ntonzi. Manje kusho ukuthini ke lokho? Ukuthi ngifika nemntwana. Bese kuvaliwe amagede ukuthi ngabe ngisangena mina kwami. Usukulwa nami phela gogo usakahle kade usibona ngoba sekuhlwile. Manje ukuthi sekuhlwile kusho ukuthini? Kusho ukuthi ngabe ngisangena mina kwami. Angithi ngiyasho ukuthi mina ngiyintandane. Musukukhala phela pho. Gogo kwenze njani bakithi? Hey ngiyabona ngicela ningiyeka sezwana. Ucikwe yini? Nobani la emhlabeni unefayela lakhe. La unefayela lakho, la unefayela lakho, nami nginelami sezwana. Funa umuntu eyibhekele ifayela lakhe. Kodwa gogo sesesikhipha amafayela kanti sekwenzekeni. Akwenzekanga lutho. I-personality. Yami. Nanokuthi ngikhumbula uma. Yabona ugumede. Awukho musukukhala. Wenatha. Yabona umhlaba mawuvese ukudunisela. Kube mabheketwana emhlabeni. Udunu gogo. Emhlabeni kwenzekeni kanti? Uzongiyeka? Ngaxolisa gogo. Oletha lezi impahla ngale kamelweni ufuna ukudlala kahle. Sizami ibuhlungu ngoba abantu ngiyabathanda bona nje benze nje. Khumbula uma mina. Abafana. Ngacela masibizi. Ngacela. Yini lana? Yazi nawe masibizi ngithi mhlambe phela. Hayi. Uyiqoqa zonke impahla zakhe. Upheleni Nkosi Malanga. Kodwa mpema akaphathekile kahle yambona uyakhala. Wena ubuthi kwenzakalani? Kwenzakalani? Ngithi mina lezi zinto izenzeke ingane ezincane. Uxabene nalela kahle. Hayibo. Ungahloleli wena. Wazomgila ugogo uzigize endoda. Wazoqoqa emthola wakhe ukubuyela ekhaya. Uye phela usho ukuthi babe yabe befuna ukubuka bezobuya emini. Ihethekile intombazana. Iyagowa. Ufamba moyeni. Hamba phela umuntu usukuhleka. Hamba umduduza. Uzofika ngithina athi umbona ukuthi athi ngimiyeke la. Uyamazi mina phela vele kuyangazi ukuthi nje. Hamba uhlala niyazwana nina naye. Uzofika ngithini wema? Ngizolungisa mina masibisi kodwa lento khuleka. Uzoyilungisa kanjani? Ngiyakwazi ke wena ungazenzi into eziphambene. Angizi. Ungazenzi into eziphambene. Ngiyabuya masibisi. Ngiyabuya. Ubuya mathi ungazenzi into eziphambene ngiyacela. Ugogo evele ekhaya. Angizoyilungisa phela lento uzi. Gogo. Aphathani. Angithathi lo nto nje. Bakithi ngithi nje angizokusiza la. Uyazizwa kodwa indaba? Eyithini manje? Amasele inkomo. Ngiyachazela futhi ke akukhonjwa kude. Kukhonjwa nje khona la eduze. Ngiyakhonjwa la eduze ukuthi hayi baphelile abantu. Baphelile nje impela. Mina ke futhi ukhona engimsolayo. Ukhona. Yabona lokho komfana kwalapha abantu abakayikhonjwa. Sizothina obuyadubulana. Ngeke sikwazi nokusho. Asikwazi
asikwazi nanokusho nje kahle ukuthi sisho ukuthi obani. Oh madoda. Hayi kanti ke mina hayi zakho nje hayibo khona bomlindele Lutho ngasilutho. Yobanda. unganjana pho. Damn it. Kumnandi kunje la. Yini? Sawubona fish. Awungibingeleni ngani bangikwakho? Webaba, Ja. ifuna lento emzini kama? Lento. Hawu. Awuthule wena ngikhuluma nawe. Lento. Uthethule. Hey. Webaba. Ngiboni wena. Ja. Khuluma, ifuna lento la. Awuthozongisiza nje. Ukusizana udinga usizo. Iqhaga. Ja, nje bombona nje phethe umshana lo. Kanti usaphendula kuweni? Ngithethule. Usaphendula kuweni baba? Ngizokathenda. Ngiyeza Kanti kuwena. usaphendula kuweni? Uyiphoyisa la wena? Ja. Ngithe ifuna lento la. Ngikubuza Hayi bo uyaqhubeka ngento. Hayi wena. Hawu. Hey wena. Uyaqhubeka ungibiza ngento. Ngithethula. Mangingathuli uzokuthani? Thulisa lento yakho baba. Mangingathuli Ngithethulisa le. Yena. Yena ufunani la? Mana phela makatha. Ufunani la? Kate. Aw. Kangokuthi usakaze ubuchopho. Webaba. Ja. Indaba ujwayeza uma nalabo nombhiliyane lapha. Hayi uyifikele. Uyifikele ndoda, uyifikele. Ungaphiki. Uyabona ngiphetheni la? Ngiyayibona kodwa. Ayinampunga, ayinani lento engiyiphethe la. Idla kwasani. Hawu. Indaba uchaphaza uma wena. Uyazi uma uthi khona lento la. Ubani ubani ibizwa ngayi. Yazi yayifikela zonke izingake ezinye seyifikile. Siyangena nje uma uyazi nje sikhona la. Uyazini uma? Ayangazi. Uyazini uma? Kahle ndodakazi kahle. Hayi kahle ngamazi. Webaba ungazi. Webaba ungangenzi isona, ngifuna ukwenza isona yeso. Ha ungasenzi. Ungangenzi ngifikele kuwena. Ungasenzi ndoda. Kahle umenzeni uma wena? Hawulutho. Umenza khuluma ungabisangenza isilimo. Angimenzanga lutho. Yini pho ekhala? Uma ufika lapha ekhaya ungena nezicapha akakhulumisa umuntu uyanklinkliza uyivalele ekamereni. Ndodakazi. Ngiyakhala. Ukhalelani wena? Ngizokunika izinto uzokhala into ekhona ke. Uzokhala into ekhona. Kahle. Kubuhlungu kumina. Ufuna kuneza into ebhlungu? Hayi. Ngikholwa mina baba yazi ungangenzi ngcolisa izandla zami. Ya ungayingcolisi. Akubi yagcina futhi hani nokuthi akobe ngiyakutshela. Ngithi lento engiyibonela ibigcina yeso. Ngiyuzwala. Ibigcina futhi akuzogcina ke lapho. Noma ngabe kuthuma angifuni ukwazi ukwenzakaleni phakathi kwenu yeso. Ungangitshela ukuthi nibangeni kanjani kodwa ngikwazi ukuthi uma uyathanda. Yes. Awunami ngiyamthanda kakhulu. Angiyakazi. Uyamthanda kakhulu futhi. Umthanda ngaphezulu kwalokho kwaziyo. Hawu ngempela. Hayi ubuzenzisa nje uyamthanda vele. Hawu ngiyamthanda. Yikho phela mawuzosuka lana nje. Uzohambela lapha ekhaya kwaGumeda ngithi. Ufika uguqe egcekeni. Umemeza igama. Nangidlala umemeza igama lakhe kuze umphakathi wonke lo. Ummemeza uguqe egcekeni kwaGumeda. Yes. Umtshela ukuthi uyamthanda. Futhi uthandayo naye uzokunikeza nelo ntunje khona umbhobho ngizolontunja ngikhulume nolontunje ukhansela ulikhosi uzokunikeza ukhulume embhobheni yebo khona unenkinga unenkinga lapha cha hayi ngizokunikeza umbhobho lo ekhansela umemezi kuze sonke isigodi ukuthi uyamthanda uMargaret wakaGumede akuzogcina lapho yeso ngoba wena unothanda ngithi unothando oluningi lokho uzophinda umthengele isipho yeso awukonke imali ngizoyithatha hayi awunamali unjalo nje awulutho hayi kwahle wena lalela-ke uzomthengela isipho futhi esihle sibe sihle nje kuzosho mina futhi ukuthi ngiyasithanda yini ngizoqala usilethe la mina ngibone uyekene uguqa umncenge yeso umncenge mangabe kusho ukuthi khala uzuphuma ibhamu uzelilodwa lize liphume uyangizwa umncenge ukuthi nibuyelane ngibemtheme manje kodwa awunamali futhi unjalo lutho awusekecaca ukuthi iqiniso ngempela sonke lento ukuthi sonke lesikhathi udla imali kama udla imali kama wena la emphakathini kwaziwa nje ukuthi wena onezinto kanti udla imali kama sonke lesikhathi awu kodwa awu lalela ke ngizohamba ngiyoyithatha imali lapha ekhaya yezo ngikuboleke uhambe unosoko lodwa lokuthi uhambe uthenga isipho esihle uyangizwa mangithi sihle ngoba masike saba sibu uzohamba futhi uphinde uthenge esinye angisane ndaba noma sibuyiselekile wayithola imali angisane ndaba mhlawumbe singaba njani nje useko kwakho phela ngithi wena omthandayo owakho umeka ngithi shona uthanda umeko wami
Umego wami. Ya. Neki ususikhetha kahle isipho kufike lapha kwaGumede. Usalelo usuku olulodwa. Oh. Futhi ke ukhumbuleke weziki yabo le mali engizokunikeza yona. Angikuphi phela ngisena umngane wakho mina. Uzoyibuyisa isente nesente lale mali yezwe. Ngiyayifuna. Wazi. Yini? Kunzima kodwa ngizoyibuya. Hayi phela hayi Uyibuyisa, uyibuya. uzokwenza njengoba kunjalo. Yebo, Mangenjalo hayi, ngishisa nalokhu kwakho. izobuya. Ngizoshisa lo futhi ngizovala la awuthi ngizoba ngaphandle. Ngizoqale ngivale la sicabheni bese ngiushisa kumkhukhu. Unqonqo. Kodwa. Ya. Kanjalo nje. Uba unqonqo. Kanjalo nje. Ngizokwenza unqonqo fast. Quick in a quick. Wangenze njalo mina. La phela. Ngiyabuya ke. Kwake kwangila. Thandana nale ntombazana. Izwi lakho liyawenza umsebenzi. Ayenziwa lento ofisini lami. Uthi Ntombazane ngitshengise ukuthi yenze. Makatha. Izoqala ngayo. Ayenziwa lento Izoqala ngayo. namhlanje. Miyeke namhlanje. Yeke. Miyeke. Ngiyabona wena uyahamba usinde.